presence of the Lord is in and amongst us. Can we appreciate that presence? With putting our hands together. Amen. We can be seated in the presence of the Lord. Awubingelele umakhelwane wakho uthi shalom, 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 shalom. Ubusambuza wena ukuthi kusho ukuthini lokho. Sibingelele abangcwele, sibingelele abantwana bethu abasola ngendumiso. Sibingelele leadership yebandla egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Sibingelele ibandla lonke nabasivakashele in Jesus' name. Sihanjelwe namhlanje usisi omncane, my daughter, Sinqotshitshi, mawuthanda wathi unqoba izizwe if you like. Amen. Ukhona phakathi kwethu bazalwane all the way from Joburg. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Kumnandi uma umama wethu elokhe ekhona njalo. Sidlile last week bazalwane. Singayishayela izandla la. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, usuku lomthandazo lolu. Usuku olubaluleke kakhulu njengebandla. Actually, we are instructed, commanded to pray daily, as we must never cease to pray. Actually, noma selibizwa ukuthi usuku lomthandazo, we pray daily. Ibandla lokuqala, they continued steadfastly in apostles' doctrine, in prayer, bedla isinkwa ndawonye. They did that continuously. Amen. So prayer is the breathing, is like the breathing, but this time is the breathing of the born again inner man. The word of God is the eating of the inner man, and the Holy Spirit is the drinking of the inner man. So if you stop praying, then your life spiritually suffocates, lack of spiritual oxygen. Kuyazwakala bazalwane? Yeah, and if you don't have that appetite for the word, then you suffer spiritual malnutrition. Then if you don't have the fullness of the Spirit in your life, then you'll suffer from spiritual dehydration. So kubalulekile ukuthi singabantwana baNkulunkulu sibe nazo zontathu lezi zinto, sigcwaliswe nguMoya oNgcwele, so that out of our bellies will flow rivers of living water. Sibe full of the word, sidle ezwini kaNkulunkulu. Siphinde siphefumule umthandazo. When you breathe, you breathe out carbon dioxide and you breathe in oxygen. When you pray, you give God your problems and then you receive solution from God. You give God your weakness. You pour out your soul. Isho njengoHana okwathi makubuzakala ukuthi kwenzekalani, indlela ethandaza ngayo ayijwayelekile, wathi ngithulula umphefumulo wami. So emthandazweni siyathulula, asigcini ngokuthulula, we are refilled. Amen. Sithulula inkinga, sibuye uthi uNkulunkulu ezwini lakhe, ngibize ngosuku lenhlupheko, mina ngiyokukhulula, wena ungidumise. Enye into ekhulunywa uJesu mayikhuluma ngomthandazo, ukhulumile uJesu kakhulu ngomthandazo, ekhuluma kwi-area yokucela, ukuthi masicela uNkulunkulu esiphendula, injabulo yethu iyagcwaliswa. Ngiyufakazi, uyazi, mawuthandaza ubona uNkulunkulu ekuphendula, there is that joy. Anganoma niyayizwa yonke le, ya, kukhona lo joy le yokuthi hawu, ngithandazile naNkulunkulu engiphendula. Futhi ke kona mayizokuphendula ezintweni esekuhluleke yonke eminye imizamo kade uyizama, bese uma ufika emadolweni ukukhala kuJehova, ubona kuqhamuka impendulo, futhi ingaqhamuki la kade uyilindele khona, yabo. Iqalaze kule mnyango, izoqhamuka kulo mnyango, vele iqhamuke emva kwakho, kanti uNkulunkulu useyaphendula and uthola udumo ke, njengoba ingakho ethi, "Ngibize ngosuku lenhlupheko, mina ngiyokukhulula, wena ungidumise." Kusho ukuthi mawumncisha inhlupheko zakho ngokungakhuleki, umncisha udumo lwakhe. That is why ekhuluma ngokugula kaLazarus, uthi akona okokufa kodwa kokuba uNkulunkulu adunyiswe ngendodana yakhe. Kuyezwakala, bazalwane? Yeah, so that is why uJesu Kristu mayethandaza ukuthi, "Ngikudumisile emhlabeni, ngilikhazimulisile igama lakho." Uthi koMartha noMaria, "Angishongo na ukuthi manikholwa nizobona inkazimulo kaNkulunkulu?" Inkazimulo ayikhuluma ngayo is in a form of him doing something that no man can do. That is the glory. Amen. Ingakho masithandaza ekugcineni sithi, "For thine is the kingdom," njengoba the kingdom of God is within us. Uthi uJesu, "Manibona ngikhipha amadimoni ngomunwe kaNkulunkulu," that means to say the kingdom of God has risen or has arrived. Malibonge igama lenkosi. So now uma sikhuleka emthandazweni, kunendawo ethi sithi, "For thine is the kingdom," kanti besithe ekuqaleni, "Thy kingdom come." Kusho ukuthi when the kingdom of God comes, there must be a kingdom that is replaced. Kusho ukuthi umthandazo uyakwazi u-exchange ama-kingdoms. Uthandaza usebumnyameni, uthandaza usathane elawula uyi-territory, uthandaza usathane ethi, "Kukhale sami isicathulo la." Then ma uthandaza, khonto ezehlayo zi-replace la usathane kade ethi uyabusa khona, afike uJesu abe yinkosi. Haleluya. Bese uyabusa wena, ngoba sinikiwe ukubusa. Lithi iBhayibheli, we reign in life through Christ Jesus. Asho sonke, we reign. So we reign means we are no more subject to anything. We are no more at the mercy of anything under the sun. That is why the Bible says all those that are born of God overcome the world. They overcome the world. They overcome the world. Kusho ukuthi anything that is under the sun is under your feet, is subject to you. There's authority that God has given us. There is power that God has given us. Okufuneka thina sibe ne-awareness yayo so that we can put it into practice and access izinto as if, actually i-faith isenza, sishilo ngesonto, isenza sibe accessible kwi-dimension of God's possibilities. What is possible with God, not being possible with men, is possible with those who believe. We share God's possibilities uma sikholwa. Ashon sonke, we share God's possibilities. UJesu ufundise ngomthandazo. Abafundi bakhe bacela ukuthi abafundise ukuthandaza. Niyayizwa indaba? UJesu wenzeni? Yeah, that is why it when you pray, entabeni ekwanyuka abafundi bakhe kuphela to be taught of prayer. In fact, kwi commission esinikiwe njengebandla is to make disciples through evangelism. As we preach the gospel, we senza abantu akade befile spiritual, beyizoni, babe ngabantwana baNkulunkulu. Kodwa ukuba ngabantwana baNkulunkulu yigunya abalinikwa uNkulunkulu ngokuzalwa kwabo. Thina sibenza abafundi ngokushumayela ivangeli, baphenduke. Sibeza abafundi, mase sibabhabhadisile, sibahlalisa phansi, basibafundise, ngoba uthanda bonke abantu basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. And ma ebatshela uJesu abafundi bakhe, uthi nibafundise ukugcina, asho nsuke nibafundise ukugcina konke enginifundise, enginiyale ngakho. Now uyabona ukuthi right from the beginning yokuthi sifundiswe iqiniso, ngoba nje bakuthiwa uthanda bonke abantu basindiswe, bafinyelele iqiniso, noJesu uthi niyakulazi iqiniso, yaye iqiniso liyakunenze njani? Liyakunikhulula. So asazeli ukuthi kugcwale engqondweni, sazela ukuthi sigcine noma sipractice izinto esizaziyo. Siseze endleleni, umshumayela eshumayela, sivule nje emotweni, beshumela ngendoda ehlakaniphile nendoda eyisula. UJesu enza umfanekiso echaza ukubaluleka kokuba ngabenzi bezwi likaNkulunkulu. Uthi ke indoda ehlakaniphile iyalizwa izwi, ibisiyalenza. Kuthiwa indoda, kusho ukuthi, oh, actually angibeka nje, ozwa izwi njengoba kufundiswa nje, ebese yolipractice ekhaya. Izulu limfanisa nendoda ehlakaniphile eyakha indlu yayo phezu kwedwala, bese kufika izimvula nemimoya, zifike zidlule, indlu isale imile, yabo. Kusho ukuthi akugcini ngokuthi uluzwile, uthe mawusuluzwile wenze njani ngesikhathi ulenza izwi, kuthi uhlakaniphile, because i-wisdom is to apply what you know, is to put into practice what you have been taught, what you know. Lithi izwi leNkosi encwadini kaJakobe, uma ngabe kunento oyaziyo enhle kodwa ungayenzi, leyo nto iyisono kuwe ngongayenzi. Uma kunento oyaziyo kodwa ungayenzi, uyazi ukuthi iBhayibheli liyayigcizelela indaba yokuthethelela kodwa uthetheleli, loyo area yongathetheleli iyisono. Isono kweqa umyalo kaNkulunkulu, and ke inkokhelo yesono ukufa, and isono siyawuvula umnyango uNkulunkulu kade uvalile, bese ke kwenzeka lento ekuthiwa sinika uSathane ithuba. Asho sonke, sinika uSathane ithuba. Lithathiwe ithuba likaSathane ezimpilweni zethu, akasanalungelo, kodwa siyakwazi ukumnika ngoba akasakwazi ukuyithathela ngaphandle ubenikwe yithina. So nalonto ukuthi uthi wazi ukuthi kufanele uthandaze kodwa ungathandazi, ivula imbobo leyo ndawo uSathane uzongena ngayo, ukuthi you are a prayerless person, and then angeke simangale mawu powerless ngoba u prayerless. So prayer is not optional, it's a must for you to pray. There's no substitute for prayer, because if you don't pray, ayikho igap ezovalwa indawo evalwa umthandazo. Noma ungashumayela, ufunda iBhayibheli, kodwa le part yongathandazi yenza ukushumayela kwakho nokufunda iBhayibheli kwakho kungabi namandla njengoba kufanele, kube yize nokuhamba kwakho inkonzo kanti awuthandazi. So asithandazi ngamandla ethu, ngoba Romans chapter 8 verse 26 ithi asinawo amandla okuthandaza ngaphandle kokuthi uMoya oNgcwele esisiza. So uMoya oNgcwele is not in our lives just for ukuthi adwele in us, uzosebenza. Enye izinto ayenzayo uMoya oNgcwele is to teach us. Kuyezwakala, bazalwane? Kade ngibuka nje imisebenzi kaMoya oNgcwele, ngabona ukuthi hayibo, nakhu ngidlula ku50 wemisebenzi kaMoya oNgcwele emntwini okholwayo. Kusho ukuthi uMoya oNgcwele uthunywe ukuthi azosebenza strong, and kufuneka siwazi ama duties kaMoya oNgcwele ukuze simvulele iminyango yoku exercise ama duties akhe in us. Usekhona la endlini ya? Ulethelwe kona lokho ukuthi thina vele asikwazi ukwenza lento eshiwo uNkulunkulu, kwase ke ilizwi likaNkulunkulu lilekelwa. Lilekelelwa umoya kaNkuluNkulu. Uthi uNkulunkulu kuHezekiel 36 lapha ku verse 26 uthi, "Ngiyawufaka umoya wami kubo abantwana bakwaIsrayeli, ngibenze bagcine izimiso zami." Uyabona ukuthi ke kusho ukuthi ke amandla ethu, uPetro mangabe enesambulo sikaKristu, uthi uJesu Kristu, inyama negazi ibingeke kunike leso sambulo. Lesi sambulo usinikwe ubaba, kusho ukuthi ngomoya ongcwele. Nabaprofeti babengaprofeti out of their minds. Lithi iBhayibheli, they prophesied as they were moved by the Holy Spirit. So umoya ongcwele is God's ability. That is why a spirit of grace, and we must make use of the presence of the Holy Spirit, nikhona bazalwane, to his capacity. Akufuneki simlovise umoya ongcwele kithi. Akufuneki umoya ongcwele abesejele maye kithi, angakwazi ukwenza umsebenzi awuthunywe kithi. Usekhona la endlini? Ngoba ngisho uzophila ubungcwele, kungomoya ongcwele ukuphila ubungcwele, akuphumi kuwe umoya ongcwele. Actually, uNkulunkulu does not recognize into eyenziwe wena ngawe. UNkulunkulu recognize into oyenzayo eshilo. Okokuqala kufuneke wenze ukusho kwakhe, that's number 1, kodwa futhi ungakwenzi ukusho kwakhe ngawe, ukwenze ngaye. Ubani uyena? Umoya wakhe. Njengoba uJesu nje eyindodana kaNkuluNkulu, uJesu kulesa simo esikude nami, yabo, nendlela azalwa ngayo was unique, kodwa uthi umoya wenkosi uphezulu kwami. Usekhona la endlini? Ya, naye wayeqiniswe emthandazweni. Kuthiwa eGetsemane ethandaza, wathi esakhuleka iingilosi zamfaka amandla, zamqinisa. Mayiphuma eGetsemane bemfuna, bethi sifuna uJesu, uthi mina, bawa phansi. Manje amandla abuyile, ngoba lapha emthandazweni kwenzeka i-refill. Usekhona? Ya, ukuze singangeni ekulingweni. Mafunda lapha ku Mark chapter 14, yeah, I think verse 34, uthi nikhulekani ukuze ningangeni ekulingweni. Vele mayibafundisa, ngoba bacelile, bathi, "Inkosi, sifundise ukuthandaza." Asho sonke, "Inkosi." Have you noticed ukuthi abasho ukuthi, "Inkosi, sifundise ukukhipha amadimoni"? Abasho ukuthi, "Inkosi, sifundise ukuhamba ngobungcwele." Zange basho. "Inkosi, sifundise ukubekezela." Azange asho, zange basho. Babo ukuthi yonke lethu uJesu ayiyo nayenzayo, imfihlakalo yakhe siye simbone enyamalala phakathi kwethu, kanti uyothandaza. Usekhona? Manje bathi nathi siyayifuna lento, kodwa sifuna umnyombo la isuka khona, ukuze singabi nankinga mase usishiya, uyabona, sekufuneka senze njengoba nawe ubaba ekuthumile. Sifundisa ukuthandaza. Leyo kukhipha amadimoni izoqhamuka la emthandazweni. Oh, usekhona la endlini? Ya, ukhiye usathana kawufuni umthandazo. Mawufunda uZakaria chapter 3, ubona uJoshua umpriest engena ethempelini eyokhulekela iJerusalem. Lithi iBhayibheli uSathane wamelana naye, wamresist uSathane eyamadolweni. Kade engamhluphi sonke lesikhathi, uzomhlupha ngoba esegoba amadolo. Kufuneka wazi uSathane hates prayer. Kusho ukuthi khona lo mnyathela khona ikhona mawuthandaza, khona la kunezinto zakhe ezilimalayo mawuguqile. Mawungabona uNkulunkulu akunika amehlo kamoya, kwenzakalani mawuthandaza, ngeke uphinde uyeke ukuthandaza. Angiphinde futhi, mangase nje uNkulunkulu akunika amehlo kamoya uthi kwenzakalani mawuthi nje, "Baba wethu osezulwini," uthi nje, "Baba," usathi nje, "Baba," egameni lendodana kuJesu Kristu, mawusathi nje, "Baba," khona amabhomu adumayo, ya, sekuyoqala kuyonakala. Akafuni. Ngicela usho lamazwi emva kwami: uSathana akafuni sithandaze. So uzokwenza ube busy, uzokuletha into eziningi ezokwenza ugcine ungathandazanga, ngoba kunezinto angakwazi ukuzifaka kuwe mawuhlele emthandazweni. Hawu, nikhona? Ya, uyazi kufana nokuhlala uzigxishizwe. Lithi iBhayibheli lokuphila kwabalifumanayo. Nempiliso enyameni yabo. Uyabona? Uyabona? In fact, uNkulunkulu has provided us ngezinto zonke kwenzakalani? Ezifuna uyakhonza noma akakhonzi lo mzalwane? Uyabona? So uNkulunkulu has given us all things pertaining to life lesiphilayo yobuKristu, yokuba abantwana baNkulunkulu. Ake ngime kancane ngele yobuKristu, ake ngifakele yokuthi singabantwana bakaNkulunkulu. God has given us all things pertaining to life and godliness. Life sisela emhlabeni, sisemzimbeni, and godliness kusho ukuthi life which is of a very high dimension ebizwa kuthiwa it's godliness, God type of life. So uNkulunkulu has given us all that is needed in that life. If we need wisdom, it is found through prayer. Lithi iBhayibheli, "He who lacks wisdom must pray." Uyabona indaba? So now si-covered, bazalwane. Tshela makhelwane, si-covered, sithunyelelwe uMoya oNgcwele, the greatest of all teachers. Even the anointing or the presence of the Holy Spirit is a teacher. The very anointing is teaching us. I-anointing ayigcini ngokuthi isebenzise noma isenzise, kodwa i-anointing iyasifundisa, kube khona into ethi mxolele, kube khona into ethi awukhulumanga kahle. Iyakhuza, iyathethisa, iyakhuthaza. Sewurejectiwe, lento ithi no, ungalahli ithemba, don't give up until, no, it's not over until I say so. Kuyezwakala yini, bazalwane? So no, now prayer, I can say a lot ngeprayer, bazalwane. Ifoni yami ihlala icushwe u4. Ngizwile omunye umzalwane ethi uvuka njalo ngo3. Bekhona omunye bengikhuluma naye ekuseni, ifoni yakhe ngo3 iyakhala, avuke. Konje noJesu, lithi iBhayibheli mawufunda, I think Mark chapter 1 verse 30 something lapha, uthi wavuka ekuseni kusemnyama, waya endaweni ethe qelele, wayothandaza. Le ndawo abavukayo ekuseni laba abaphalazayo nabo phela basevisa i-altar labo. AmaSulumane every day 5 o'clock bayavuka and bathandaza five times, because umthandazo is known by every religion, because the god of this world, Lucifer, he is a heavenly creature. Uyayazi izinto ezinamandla, uyawazi umthandazo unamandla, uyalazi igazi ukuthi linamandla. Kuyezwakala, bazalwane? Uyawazi amandla olwimi, uyabona? That's why enza ama-spells, uyabona? Yabona, uma use-altar usho into oyishoyo against isitha sakho, bese kwenzeka something esitheni sakho, you cast those spells against him ukuthi ingabikho into ezomlungela. Umbize ngegama kwesikhathi, umbuke esibukweni, isibuko nje ordinary kodwa sibe yi-TV, you see? Now ukuthandaza kusho ukusevisa i-altar lasezulwini. Ukuthandaza kusho ukungena kwingcwele ngcwele. Ukuthandaza kusho ukuchallenge ama-impossibilities of life. Kuyezwakala, bazalwane? Ukuthandaza kusho isikhathi leso sokungena kwishawa emthandazweni. Abanalo themba bayihlambulula. So abantu abayihlambululayo, abantu abajwayelana neshawa, i-spiritual shower is where you are cleansed by. Lithi iBhayibheli, uma nesivuma izono zethu, uthembekile, ulungile ukuba sithethelele izono zethu, lithi negazi lakhe lisenze njani? So ukuthandaza kukuletha kwishawa yegazi, uhlala uhlambuluka all the time, you see? Umuntu ohlala emthandazweni akanuki amakhwapha kamoya. Ngithi akanuki amakhwapha kamoya umuntu ohlala ethandaza. Umuntu othandazayo, umuntu ohlala emthandazweni akakhulumi kakhulu. Ungabona umuntu ethanda ukukhuluma too much, mcheck, akathandazi lo muntu. Akanoma nisekhona yini? Kuyingozi ungathandazi. If Jesus could pray daily, avuke ekuseni kusemnyama uJesu awuthandaza. Kunemithandazo, angisho ukuthi ngiyenza i-doctrine lonto, kodwa uMoya Ongcwele kuyenzeka akuvuse ngesikhathi la amandla obumnyama e-active khona. Ya, laba bahambayo nje abavela ekusebenzeleni uSathane bayazi ukuthi nabathakathi banezikhathi ezithile, abasebenzi noma yinini. UPetro besumisishosha nje, kuthiwa bafika ethempelini ngehola lokukhuleka. Kusho ukuthi kubalulekile ukugcina ihora lomthandazo. Uthi uJesu uma ibafica belele, uthi, "Awu Nkosi yami, beningeke nilinde nami ukuthandaza ke lokho ihora nje libe linye?" Kusho ukuthi we have got many types of prayer. Asho so, we've got many types of prayer. Yeah, so ukhuluma ngawo ngenye imini, types of prayer. Ingakho lapha chapter 6 incwadi yabaseFese, makuhlongiswa ikholo, kuqalwa lapha ku verse 12, kuthiwa, "Be strong in the Lord." Asho so, be strong in the Lord, not in yourself. Don't lean, don't depend on your own ability. It's not by might, it's not by power, it's not by flesh and blood, but it is by the Holy Spirit. The very Spirit uNkulunkulu asebenza ngaye evusa uJesu kwabafileyo. Ah, niyayizwa into engishoyo? Lamandla esinikwa wona ukuthi sithandaze ngawo, senze intando kaNkulunkulu, siphile umngcwele, senze umsebenzi wakhe, amandla akhe asebenza ngawo evusa uJesu kwabafileyo. Usekhona? Manje it's a lie from the pit of hell ngenxa ye-ignorance. Into eyenza kube ngathi wena indaba yakho uzero. Now izinto zikaNkulunkulu zibanjwa ngokukholwa. Asho sonke, izinto zikaNkulunkulu zibanjwa ngokukholwa. Actually nayo indaba yokukholwa nje ubona ingayekeki nje, ngoba there's a little bit difference between believing and having faith. Asho sonke, believing and having faith. Even to trust. Those words are synonymous. They look the same. Naleli gama hope, to hope. Uyabona? You cannot live without hope. Asho sonke, we cannot live without hope. Yeah, ingakho uJesu maye phakathi kuthiwa he is the hope of glory. Yes. Ingakho kuthiwa uAbraham wama ekukholweni kwakhe isimo singavumi. Eh? Ithemba lingekho emzimbeni wakhe nasezalweni sikaSara, lingekho ithemba ukuthi bazomthola umntwana. Kodwa wama ngethemba. Kodwa lelo themba imi ngalo, wema ngokuthi akholwe kulelo themba lelo. Wakholwa ngalo ithemba. Livela phi ithemba? Kulonto uNkulunkulu ayithembisile. Yini emeke uAbraham? Ngoba uthembekile othembisayo. Manje ke lo othembisayo kufuneke lo othenjiswayo athembe. Ukuze eme kulelo themba kufuneke eme ngokukholwa. Usekhona la endlini? So ukukholwa okuhlangene nokubekezela kusho ukuma esithembisweni sikaNkulunkulu size sigcwaliseke. In fact ukukholwa, nikhona nonke bazalwane? Asho sonke, ukukholwa. Ya, ukukholwa already sekuyiyo isubstance. Le uyabona kufana nezinto ozicelayo kuNkulunkulu. Asho sonke, kufana into oyicela kuNkulunkulu. I-evidence is in two phases. Ukuthi lezi zinto, okokuqala uNkulunkulu usenazo for you. Ngoba awukwazi ukuba nento for yourself engazange uNkulunkulu abe nayo for you. Awukwazi ukunqoba ungazange unqotshelwe. Yabo? Yeah, awukwazi ukubamba. Nikhona bazalwane? Usho njalo uPaulos, ukhuluma ngokubamba engibanjelwe kona, siyabanjelwa ukuze sikwazi ukubamba. Sesimnqoba nje uSathane ngoba saqala sanqotshelwa. Yabo? Njengoba sesingena kwingcwele, ukhona wasingenela as our substitute. Wangena ukuze sikwazi ukungena. Ingakho evukile kwabafileyo, ukuze sikwazi ukuvuka ngosuku lokuvuka kwabafileyo. Ithemba lethu ukuthi siyovuka lisekuvukeni kwakhe. Siqala ukuvuka imizimba yethu ingakafi, yavuka ngesikhathi uJesu evuka. Very important lezi zinto bazalwane. Tshela makhelwane, zibalulekile lezi zinto. Lalelani, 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 lalelani. UNkulunkulu mayenika, unika ngokusho. Kodwa izinto zethu uqale abe nazo engakasho. Uqale enze njani, Nkosi yami? Kunezinto onazo ngoba uNkulunkulu enazo for you. Ngithi kunezinto ezinjani? UNkulunkulu waqale for uMaria wamzala uJesu, uMaria engakazalwa. Ngoba ngihlale ngithanda ukuyikhuluma njalo lento. Uthi uIsaiah, "For unto us the child is born." Uthini? Wayikhuluma ngobani lapha? Uzalwa kanjani uJesu? uMaria uzozala uJesu engakazalwa. Buza umakhelwane, uyayizwa leyo nto? Ngoba siyathanda nokuthi sibe nespirit sokuthi sisazoba nento esesinayo, sibe sesimeni sokuba sisazoba nayo, kanti uqala kwethu kuba nayo, it's when God is having it for us. Kunezinto uNkulunkulu anazo for us angazidingi, ezidingwa yithi. Uma umama enobisi emabelweni, aludingwa uyena, kodwa unalo. Umntwana engakalamukeli ubisi, kodwa usenalo ubisi, kodwa lukunina. Manje yena kufuneka ahlale athokomale esifubeni sikama wakhe ukuze athole izinto zakhe esifubeni sikama wakhe. Ingakho igama elithi El Shaddai lithi the breasted one. Lina meaning e wide igama lithi El Shaddai. El means God, Shaddai the most, the omnipotent, the almighty, the more than enough, the breasted one. Ingakho izwi lakhe masisebancane enkosini lubizwa ngobisi, because uNkulunkulu has got breast. Mawudla izwi lenkosi usanda kusindiswa elingana nawe, uthi uPawulos, "Ngeke nginike udla okuqinile, ngizoninika ubisi ngoba niseba ngabantwana." So le breast isho i-provision, lisho i-supply, lisho izinto uNkulunkulu anazo for us singakazikhaleli. Ingane ingakakhalela ubisi, ubisi liqala ukuphuma isizozalwa, ingakazalwa. Ngithi iqaleni nokuphuma ubisi, inkosi yami. Sho, so angizuqala ukuba nento ngoba senginayo. Ngiqala ukuba nayo ngesikhathi uNkulunkulu enayo for me. Yeah, that is why sifaka ihope, sifaka ifaith. In fact, ifaith iyi byproduct yehope. Asho sonke, ifaith iyi byproduct, ngoba nayo ihope ihlukene igaba zayo. Kune hope epersonal, Christ in you, the hope of glory. uJesu is our hope, and bese kuba khona ihope yokuthi uNkulunkulu utheni. Awukwazi ukuba nethemba singekho isethembiso, futhi asikwazi ukuba khona isithembiso engekho othembisayo, and asibambeki isithembiso sakhe uma lo othembisayo engaqinisile, engelona iqiniso, engathembekile. That is why ngeke ngithi mina ake siqale la to trust him before we believe what he says. But before we trust him, we must know him in order to trust him, so that we can believe what he says and then start receiving. Yeah. So that is why when it comes to asking God anything, let the Bible, after you've asked him, thank him. Ungakasuki phansi. Funeke sithandaze njengabantwana, not njengabahambi besonto or as religious people. Umuntu othandaza religiously uyathemeleza. Uthandaza for the sake yokuthandaza. Iphutha elikhulu ukuthandaza ngoba kufuneka uthandaze. Because mawulapho ukuyi-possibility yokuthi uthandaza without expecting anything in return. Kanti uNkulunkulu uthe uma uthandaza ikhona into azoyenza. Hayi Nkosi yami, ingakho ethi, "Celani," qedela, "nizophiwa, funani, qonkqozani." So akanigcini, akagcini ngokunitshela ukuthi yenzanini, uthi manenza kanje kuzokwenzakalani. So ucelani is a commandment, nozophiwa is a promise. So into engimotivateayo ekuceleni nengenza ngi-expect when I ngicela is because God has promised me. Kunalo mthandazo obizwa kuthiwa it's a prevailing prayer. Asho sonke, prevailing prayer, umthandazo onqobayo, umthandazo which brings you ama results, umthandazo which moves the hand of God. Lithi iBhayibheli indlebe yakhe ayinjani ukuthi angenze njani, angezwa masithandazo. Ngithanda lapha kuJeremiah 33 uthi ngibize, ngenze njani mina? Ngikuphendule. Asho nje, ngibize, ngikuphendule. Yeah, now ngicela utshele makhelwane, praise God, sithandaza uNkulunkulu ophendulayo. Yeah, kuyenzeka indaba ukuthi sithandaze size sisukume emthandazweni singayibambanga le ukuthi uNkulunkulu uyaphendula. Indlela esikhuluma ngayo nendlela esi-acta ngayo nendlela esiyiyona emveni kwakade sithandazile ayikhombisi siyibambile leyo fact or lelo qiniso lokuthi mangithandaza angithandaze kubhali ngize ngiyisike engaphenduli. It's a lie from the pit of hell. Usekhona? We cannot afford ukuthandaza umthandazo kanjalo ngo-2025, isimo sinje, kune-urgency, kunezinto ekufanele uNkulunkulu asiphendule. Uma ethi uNkulunkulu lapha, ngibizwe ngosuku lwenhlupheko, mina ngiyokuphendula wena, wena uyomdumisa. Kuyezwakala, bazalwane? Yeah, uthi he's a very present help in trouble. UPetro wakhala ngesikhathi eshona emanzini. Umthandazo ayekade ewuthandaza lapho ekhala kuJesu Kristu kwakumthandazo ofuna impendulo esheshayo. Manje uyashona phela. Asingayithathi yonke imithandazo ukuthi ineyimpendulo zokulindwa. Awuna ngifuna ukuthi lento ngisho ngoba mangayisho angazi izokwenza njani. Sinabantu abaningi bebefika kuJesu, abanye sebezamile for 12 years. Azange uJesu uthi ngiyonika kusasa lento enifuna. Abantu abawo zero, abantu esingezona ukuthi babethizile ukudla kodwa bebeyithola into zabo. Ngisho nalaba nalewa mama, kwakukuthandaza lokho kokuthi akhale kuJesu ngengane yakhe ekhwelwe amadimoni, angakwazanga nokufika nayo because it was too much. Mhlawumbe yayingasabambeki isipulu, wayishiya njalo, mhlawumbe wayishiya wacela omakhelwane ukuthi bayimbophe izandla nenyawo, kusho ukuthi yayisangana. Waya kuJesu eshiya ingane kodwa eyithathe ngomoya, yabo. Wathandaza ezazi njalo ukuthi akafanelekile, nesikhathi sikaJesu asikafiki ukuthi a-attend abezizwe, kodwa waba ne-faith e-unique, ngoba nansi into ebalulekile emthandazweni, i-ingredient yomthandazo prevailing ebalulekile is prayer, is faith. Uzathi uNkulunkulu, ningake nicingi lapha kuJakobe, ningake nilokothe nicabange ukuthi nokwamukela utho uNkulunkulu uma ningakholwa, yabo. Ngabathembisa abantwana bami izwe abaya kulo, angiqamba amanga, nginguJehova ngawaqamba, I'm not a man. Baphuma bahamba uhambo luka 40 years kodwa bagcina bangangenanga. Hayi ngoba uNkulunkulu ekhulume amanga, hayi ngoba uNkulunkulu ehlulekile ukufeza isithembiso sakhe, kuyachazwa ngenxa yokungakholwa kwabo. Ungcono uyeke ume emthandazweni, uNkulunkulu azakusize ngefaith khona uzothandaza into uNkulunkulu azoyilalela, because God cannot be pleased by anything oyenzayo minus faith. Uzothandaza umlembelele wena kuze kuse uthandaza, kufike uzothandaza 15 minutes, ah, aphume nempendulo. Ngiyanitshela. Le ndoda inesilephero nje, isikhathi esinganani asichitha noJesu? "Jesu, uma uthanda ungangihlambulula." Wathi uJesu, "Ngiyathanda, hlambuluka." Wamthinta, kwaphuma isilephero. Isikhathi esinganani leso? Angithi asibone. Sesicabanga uNkulunkulu siyayimimpressa ngamagama amade, kanti khona umehluko phakathi kwe-asking, uprayer yokucela, ne-devotional prayer, or you can call it waiting upon the Lord type of prayer. Ingakho ethi, "Beningena kulinda nami ihora libe linye." It's a devotional prayer where you spend time in the presence of the Lord, not asking, asking, asking. U-asking owesikhathi esincane emthandazweni. Nikhona, bazalwane? But ukuba nesikhathi noNkulunkulu, uhleli ebukhoneni bakhe, umdumisa, umbabaza, uyabona nje, umeditate. That is why ukuthandaza ngithi kuhlukene igaba. Sesiyavala. Ukuthandaza kunegaba eningi. Khona ukuthandaza ngolwimi ongalazi, and manje siyashoda ngabantu abathandaza lo mthandazo oba i-miss call kuSathane, oyi-secret code of the kingdom. Akona umthandazo wengqondo. Ingakho abantu abaningi beblokekile ekuthandazeni ngezilwimi. Uma wathi uma uzoqala, wawuqala ngokucabanga, ngeke usawuthandaza. Ngazi ngami, 10 years ngisindisiwe, kunzima ukuthi ngicommunicate noNkulunkulu imfihlakalo. Lisho njalo iBhayibheli, 1 Corinthians chapter 14, okhuluma ngezilwimi ukhuluma imfihlakalo noNkulunkulu, kukhuluma umoya wakhe. Lento ayisavayi la engqondweni. Uma ngithandaza ngesiZulu, uMoya oNgcwele uyangisiza, anginike amagama. NoJesu bethandaza ngesi-Aramaic, bethandaza ngolwimi lwasekhaya. Nikhona, bazalwane? Kodwa for sure uJesu bethandaza ngolwimi lwasezulwini. Ya, kukhona ukuthandaza okuphelezelwa uMoya oNgcwele ngegroaning. Lokho kwakuthandazwa uHana, emnyakazisa indebe, kungazwakali ukuthi ufuna ukuthini. Engathi ngiyambona ethi, wathi uEli, "Udakiwe," ngoba nje uyaqala ukuza umuntu othandaza kodwa kungezwakali ukuthi uthini, kanti uNkulunkulu umuzwa kahle, njengoba umpriest omkhulu, umfundisi omkhulu wala ekhaya engamuzwa ukuthi uthini lo mama, uNkulunkulu uyamuzwa. Bawufunda lapha kwiZenzo chapter 3, kunepart lapha ethi uNkulunkulu unamandla okwenza kakhulu ngaphezulu kokuthi esikucelayo nesinjani nesikucabangayo. You can use your thoughts, I mean, you can use, yeah, your thoughts to pray. Angana angiyizwa into engisho. You can pray through thoughts. Uyithulelele, uyihlalele etekisini, kanti usuvule ichapel. Esikhundleni ucabanga izinsisi, uvele uyishintshe imicabango, yenze imithandazo. And kuyamhlukumeza uSathane, ngoba ukuthandaza, especially when it sekuhlangane nepraise, when you praise God, i-atmosphere uyenza ibe conducive for ukuthi uNkulunkulu agile imanga. Usekhona la endlini? Uma uthandaza busukuhlanganisa nokudumisa nokumbonga uNkulunkulu. UJesu wabonga, kwanda izinkwa, wabonga, wavuka uLazaro. Uyabona lento yokubonga ungakayibambi into, uyisabambe ngefaith in the spirit, usuyaqala uyabonga, kunesibusiso lokho ukuthi wena, ngoba ukubonga ilanguage ye-faith emthandazweni. Ngithini? Ukubonga kwenze njani, Nkosi yami? It doesn't sound logic ukuthi ubonge into ungayiphethe, ngoba sikhule thina sibonga ngoba into ese umama isiphi isinkwa, athi, "Bonga." Uyabona, sibonga ngoba sesiyibambe ngesandla. Manje asijwayele ukubonga sisabamba ngesandla sefaith, kanti manje sesikhohliwe ukuthi we are spirits, we are spiritually born. We are born again spiritually. Our spiritual father is God, and that's why everlasting Father, because He's the Father of our spirit. Now, since we are spiritual, our citizenship is in heaven. So we should acquaint ourselves with the heavenly dimension, heavenly spiritual dimension. That's where we live, that's where we are. Spiritually, we are seated with Christ in heavenly places. We are there before we go. So kufuneka siwujwayele umhlaba wakamoya lapho izinto yiqala khona zingakamanifest. Ngithe iphutha esilenza uMoya oNgcwele eyikhanyisa lento wathi mahlaba batshele ukuthi iphutha elenzakalayo balinda uNkulunkulu ukuthi abenzele something, bathi balinde uNkulunkulu entweni akade beyicela esikhona balinde imanifestation yayo ngoba bayithole ngesikhathi beyicela. Futhi can I tell you something now? Lalelani manje, very important lento. Siphila, we are beneficials zemikhuleko ka more than 2000 years yama saints ayethandaza. Yabona Jesu ngesikhathi waqala wazithandazela yena uJesu. UJohn 17 wathandazela abantu yena qala. Wayesathandazela abantu abafundi bakhe, wathi labo ngiphe bona ngibagcinile. Wayesechaza ukuthi ufuna uNkulunkulu abenze njani, uthi ngithi ungabasusi kulelizwe bangasheshe bafe kodwa bagcine kulo. Yabona kuyenzeka uNkulunkulu akugcine kanti uSathane ubefuna ufe, ugcinelwe iassignment, ungaphathwa nomkhuhlane ngoba ugcinelwa umsebenzi futhi ugcinwa egameni lakhe. Usekhona la endlini? Let me tell you this, anything uNkulunkulu akwenzela yona uzenzela yena. Ngithini kwenze njani? Now uIsaac uthi nazi izinkuni, nanku umlilo, iphi imvu? Impendulo ithini? God will provide himself. When God provides, he is providing himself. That's why when you give to the poor, you are lending to the Lord. Sasikubona phi uhlupheka uhlubule enanikwenza kulaba nanikwenza kimi. Usekhona la endlini? Ingakho mangabe usenkingeni awungeni wedwa, akuvumelekile ukuthi ungene wedwa. Noma ungena esigodini sethunzi lokufa unawe. Noma usemlilweni, he is the fourth man. Phela komuntu wothi mawuseyinhluphekweni athi nginawe. Wayehlukene nabazali bakhe uJosepha kodwa wayehamba noNkulunkulu futhi. Ungakulinge ube nespirits, ingakho uJesu mayishiya abafundi bakhe ukuthi anginishiyini njani? Ya nizintandane. Nginishiya nobani? Nomoya oNgcwele. Ayikho indaba yobutandane enkosini. Ayikho indawo yokuba lonely and alone enkosini. He is always there with you. He is omnipresent. He is in you forever. Usekhona la endlini? Noma kukhona abakuhlebayo, abahlebi wena, bahleba yena ngoba akusaphili wena, uKristu ophilayo. Ake ngibuyele la bazalwane, sisothandaza. Uthi uNkulunkulu kuDaniel, njobe ngathi usulinde for 21 days for impendulo. Impendulo ya deliver on the first day. Uyishilo uMoya oNgcwele kulo 21 days. Asingawenzi ube ritualistic, ube religious. Sifastele ukuscora ukuthi hayi ngimshayile u21 days. No. That will be a waste of energy nesikhathi for 21 days when ufastela ukuthi uyoqeda. I don't think uDaniel wayefastela ukuthi aqede. Usekhona la endlini? Ngoba wayeready ukuthi angene kwisonto lesine. Ma as long impendulo ingafiki, lento yenza ukuthi adonse kanje, udonsiswa ukuthi impendulo ingakathi thanca ezandleni zami angiyeki. Kusho ukuthi lo 21 days akuwona okuscora ukuzatshela abantu hayi ngishayile. Kodwa u21 days uqhatha impi kwezasemazulwini indawo. Kunengilosi eyi-minister of defense eyayingeke iphume ezulwini izokelelekelela ingilosi ephethe impendulo kaDaniel, obuDaniel azange athandaze azile nokudla. Ingilosi yayikhulula uPetro ejele yayingeke yehle ibandla lingathandazanga. Did you know ukuthi is mawuthandaza u-authorize i-intervention yasezulwini? It is not legal for heaven to intervene on earth on your behalf without you saying a word towards heaven. Azikho ingilosi ezehlayo zingekho enyukayo. Hawu, nikhona nonke bazalwane? Lezi ezinyukayo ziphethe imikhuleko yabangcwele, lezi ezehlayo ziphethe impendulo yabangcwele. Tshela makhelwane, uma ucamele etsheni elinguKristu uzovulekelwa izulu, bese bakhona ingilosi ezinyukayo. Kusho uma uthandaza zinyuka nomthandazo wakho, mawehla zehla nempendulo from God. Hallelujah to Jesus. We must get the full meaning of prayer ukuze singathandaza umthandazo. Kuthiwa abaFarisi bayathanda ukukhuleka, noma ungama lapho nje ukuthi bayathanda ukukhuleka, kodwa umthandazo wabo unemotive wrong. Abathandazeli ukuthi uNkulunkulu adunyiswe uma uNkulunkulu esebaphendula, bathandazela ukunconywa ngabantu. Tshela makhelwane, that's the cheap prayer, umthandazo cheap lo. Ashona sonke ya, anginaso isikhathi somthandazo oshibhile. Kufana nokuthandaza for the sake yokuthandaza, that's very cheap. Uyenqeneka umthandazo owuthandaza ngoba sikufanele uthandaze. Kufuneka uthandaze based on the love of God and the word of God and instruction of God ehamba nama promises of God. Ukuze umthandazo wakho ungabi religious, thandaza ngoba uNkulunkulu eshilo, kodwa uthandaza ngoba ethembisile. Ibambe le ukuthi uNkulunkulu uthe asithandaze, uyibambe nale ukuthi masithandaza uzokwenzani. U-2025 uyashesha. Let me prophesy over to you. Ngicela ukusho ukuthi noma uyalinda, it's just a test of your faith. Wena uma ngabe une faith, because une God kind of faith. Ngithe i God kind of faith iza kanjani konje? Babukhumalo konje kuthiwa faith comes by what? And hearing what? Nina, we are very good student. Ukuze kube i-God kind of faith funeke ize nge-word of God, ukuze kube i-God kind of faith. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Now lithi iBhayibheli bokholwa kanjani bengashungezwanga? Kusho ukuthi mabeshungeza uKristu baba ne-faith kuKristu, babe ne-faith for healing. Esezwile ngoKristu wathi mangithe ngathinta umphetho wengubo, not engibeka isandla, lento igcwele ngisho ingubo yakhe. Vele ngisesimweni songathintwa njengomuntu wesifazane njengowesiko lakwaJuda, kodwa okomphetho kwanele kimi ukuthi ngiyelapheke kwisifo sika 12 years. Umphetho. Where is your faith? Where is your faith? Ngoba thina sathinta umphetho, sesithinta inhliziyo yakhe. Awu, nikhona bazalwane? Asathinta umphetho wakhe, sikuye vele phakathi. Masim-addressa sithi Baba. Abanye babethi Jesu ndodana kaDavide, thina kuthiwa singabe sasho uJesu, akube igama esingena ngalo, akube icode yokuthandaza kwethu to the Father. It must be, we must pray in his name, but i-address yethu must be the Father. UJesu uthe ningabe nisacela kimi, celani kuBaba in my name, so that kuzozwakala ngathi yimi engithandazayo kanti nina nithandaza in my name. Obani abasamukelayo lesiprofethi engizosisho ukuthi as from tonight onwards I will pray a prevailing prayer? I will pray a prayer that God answers tremendously. I will see the suddenlies of God. I'm launching into the impossibilities. Hallelujah. Where I'm launching, awu Nkosi yami, noma niyayizwa le. I'm launching myself into God's possibilities. Through prayer I'm challenging iy'nkinga zami zizithole sezisenkingeni ngoba ngisuke ngathandaza. Tshela makhelwane, ngehlukene nomthandazo o religious. Uyabhora, mtshele uyabhora. Tshela makhelwane, as from today I am praying powerful prayer, prayer inspired by the Holy Spirit, prayer that moves, hallelujah, prayer that prevails, prayer that pleases God, prayer that is, hallelujah, characterized by faith that never fails, a prayer that moves according to the will and the promises of God. Hallelujah. A prayer that shakes the foundations. A prayer that is, hallelujah, that nullifies and diffuses all the syndicates. Amafindo ayaqhaqeka kulo mthandazo. Ngegama kaJesu. Uthandaze kujame ama-devil worshippers. I-assignment ekade ithunyelwe from under the sea ibhubhe as you pray. Lord, guide us in prayer, teach us to pray, empower us to pray. May we pray according to your will and according to your mind, because the Holy Spirit is teaching us to pray, is empowering us to pray. He knows the mind of God. Hallelujah. He knows the right type of prayer. He knows the right words to pray. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, teach me all kinds of prayer, even a prayer that we pray through thoughts. Hallelujah. Babona abantu ngithule kanti ngiyathandaza ngemicabango. In the name of Jesus. Hallelujah. I thank you, Father, because, hallelujah, whenever I call upon you, you are never busy to answer my prayer. You are never occupied to answer my prayer. In the name of Jesus Christ. As from today or as from tonight, I'm going to pray a prayer that prevails. I'm going to pray a prayer that changes history. I'm going to pray a prayer that brings about spiritual revolution. I'm going to pray a prayer that crushes the enemy under my feet. I'm going to pray a prayer that, hallelujah, changes the course of history in my family. In the name of Jesus, the trends are change. Generational trends are going to change. There's going to be a spiritual revolution as I pray. I pray, hallelujah, a prayer that ignites the revival, hallelujah, and people get saved. I pray a prayer that makes me to be in a labor ward where new things are born. Glory to Jesus, where the Holy Spirit is a midwife. Push, pray until something happens. I'm going to pray without giving up, without fainting. I'm going to pray as by the move and the power of the Holy Spirit, the very Spirit that God used when He was raising Jesus from the dead. I'll pray amadolo agobe, amadimoni kugobe amadolo enkinga. I'm going to pray kushintshe izinto, glory to Jesus, and shut the mouth of an evil one. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I pray a prayer that changes me, that does not change God, but it changes me. I become another man. If I keep on praying, I'm being translated from glory to glory. Hallelujah. I pray a prayer that brings revival in my life, that keeps me burning in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I pray a prayer that refreshes me. When I pray this prayer, I get fresh anointing in the name of Jesus Christ of Nazareth. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ozayo kuye umele ukholwa ukuthi ukhona futhi ungumvuzi walaba abamfunayo. Glory to Jesus. Sizothandaza, bazalwane. Sithandaza sine understanding njengoba uMoya oyiNgcwele sinika imvuselelo yokuthi kwenzakalani.